Ay lo devil ifuna umuntu oyiphilayo ifuna umuntu oyiphilayo le la ifuna umuntu oyiphilayo naliswe liyaphupa sesiyaqhuma umshini wasuma basuka batuma ayiteleki driver ayiteleki MiicPeeY naliswe liyaphupa sesiyaqhuma umshini wasuma basuka batuma zasho zasukuma ikhanda lafuma mama za kita mina ngibafuna abantu abangeza ngisaskideni bafethu askideni zamazame bandla wenkosi somandla ifike nendoda philisi liyaganda indoda iyabhodla ishayela izandla ibene namandla princess unamandla ayisengomkhathule ekuseni minoma ayisho bafethu sichazelene ayisho bo ayisho webabo ayisho bo ayisho webabo ayisho bebebo ayisho bebebo MsPeeY Princess MaLume Lwazii abakhuleke once CllasSiic ambiza CllasSiic naliswe liyaphupa InvinCe scheme sami MaLume Lwazii udlalane nazo naliswe liyaphupa sesiyaqhuma umshini wasuma basuka batuma Sabziin unomkaba umshini wasuma basuka batuma zasho zasukuma ikhanda lafuma mama za kita Bakupho yalela udriver shayela zamazame bandla wenkosi somandla ifike nendoda philisi liyaganda indoda iyabhodla ishayela izandla ibene namandla princess unamandla Ngibizelela umshubisi azodansisa ngaphambili. Ayisho bo ayisho webabo ayisho bo ayisho webabo ayisho bebebo ayisho bebebo ayisho bebebo ayisho bebebo